Sanibonani, ninjani? Yo guys, nina nimdinga umuntu o-weak. Ama-comment noma u-weak umuntu engayihenga. Yikho ukuthi nginqothuva imfazi mina. Guys, uma kuthi umuntu akahambisela lento esuke ngiyipostile noma ukuthini thini, uma ungayithandi into engisuke ngiyifakile mina, dlula kuyona, sekho isidingo sokuthi ugxeke. Enye into guys, ukuthi kunesifo ekhaya, ngishonelwe ubaba, akusho ukuthi impilo isimile, impilo iyaqhubeka. Akuqali ngami ukushonela, hlezi sishonela, akusho ukuthi mina ngeke ngisakwazi ukusebenza ngenxa yokuthini ukuthi kunesifo. Ngoba imali ekugcineni ngiyayidinga, ngithi ngeke nize ngingondle, anginawo amafa-ke mina. Bona nje ngoba engishila, angishilanga amafa. So mina ngeke ngiyeke uku-advertise inwele ngoba imali le engiphila ngayo iyangiphilisa. Ngisazophinde ngisho, iy'nwele lezi engiy'gqokile u-950, installation R250 kaMelody. Uma kuwukuthi wena awuyithandi noma uhambisani nayo, okwakho lokho. Abayithandayo bona bayibona iyinhle, bazokwenza. Mina nje ngiyayithanda, ingakho ngiyenzile. So wena uma ungayithandi, asikho isidingo sokuthi ugxeke nani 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 nani. Ngoba mina ngeke ngize ngingasebenzi ngoba ngeke ningondle. Ngifanele ngibe ngqothobhe mfazi, ngiqine, ngiyibambe iqine ngoba ekugcineni imali ngizoyidinga, ngiyayidinga, akekho ongayidingi. Ninokubona nihlale ukuba amabhuli lapho nithuka abantu, and le bullying yenu kuyikho ukuthi mina nje hawu seningibhulishe kakhulu, mina akusanamatheli. So inwele R950, installation 250 kaMelody. Uma ungakuthandi, hamba uyo-installa la uthanda uku-installa khona wena, le ethandiwe wena. Uma ungayithandi inwele, hamba uyoyithenga lapho uthanda khona wena, awunqatsheliwe. Mina ngizenzela umsebenzi wami, ngiyidayisela othanda ukuthenga kumina. Ngiyabonga i-support, qhubeka nithenge. Ongathandi akambe uyothenga la akathanda khona. Yabona, simple. Sihloniphaneni, ngangijwayeli kabi ngoba mina ngimizama ukwenza impilo ngendlela e-innocent. Nina nifuna ukuqala nilalwe abafana masenekho, futhi abantu besifazane kakhulu abangi-criticize-ayo. Into ebuhlungu, angazi mina imbokodo e-weak kanje ngingakwazi ukubambana iqine, yibona abathukana bodwa. Ngiyancamela umuntu wesilisa, ngivele nje anginamatheli. Omunye umuntu wesifazane uticela omunye phansi, nikhona.